So makukhulunywa izinto ke lapho kulo meeting leyo uthola ukuthi mhlawumbe lezi zinto lezi ziba nokuba negative like noma ziba nokuteleka yabo into kanjalo. So mase uthinteka into eyinkinga lapho yabo kulezi zinto vele kuqanyiswa wena phambili kuthiwa usungula isiteleka yabo kana uyingxenye nje yezinto ezenziwa emphakathini. Hayi ngoba mhlawumbe bekuwena ubugqugquzela ukuthi abantu abateleke betelekela amanzi noma batelekele ugesi noma batelekele whatever lokho okusuke kuyisidingo emphakathini yabo. Because if uthi mhlawumbe useyababuka abantu bayaphuma ake nawe vele usungenagesi njengokuthi vele uhlala emphakathini nawe onabantu abangenagesi nawe awunawo ugesi uyiselepho awunawo ugesi. So mase uzofuthi uzovela ngewindi ngamawindi wena ungahambi lawo ma meeting lawo yabo kothiwani uyayitshela sibambani ngoba nakho